Ngempela ukholwa ukuthi ukuze uthole imali eningi, kumele usebenze kanzima. Kuthiwani uma ngikutshela ukuthi lowo ngumqulu omkhulu owake waqanjwa ngawe? Empeleni uma usebenza kakhulu, yilapho uthola kancane. Kubukeka kuwubuwula, akunjalo? Kodwa lalela, awuzange uhlelelwe ukuba ucebe. Uhlelelwe ukuba uphile. Manje, kuthiwani uma ngikukhombisa indlela yokuhlela kabusha ingqondo, ukuze uhehe imali kalula njengoba uheha izikweletu? Sekuyiminyaka eminingi ngizibuza ukuthi kungani abanye abantu bebonakala beheheka imali kalula, kanti abanye, njengami ngaleso sikhathi, bephila ngokuncane, begqitshwe yizikweletu, besebenza ngokweqile kodwa basakuthola kunzima ukuphefumula. Futhi uyazi ukuthi yini edida kakhulu? Iningi labantu abazikhandla kakhulu, bahlakaniphile, bazikhandla futhi bafanelekile. Kodwa noma kunjalo, bayaqhubeka nokubhajwa kulo mjikelezo ofanayo. Inkinga ayikaze ibe ukuntuleka komzamo. Inkinga ukuthi akekho osifundise ukuthi kunohlelo olungabonakali olusebenza ngemuva kwengqondo, esikubiza ngokuthi iparadigm. Futhi le paradigm, ehlala engqondweni engaphansi, inquma kahle ukuthi ukholwa ukuthi ungathola malini nokuthi uzothola malini ngempela. Uma umuntu ethi, angisakwazi ukukhokha isikweletu esisodwa, esinye sesifikile, akachazi nje impilo yakhe. Uveza iphethini yengqondo elawula imiphumela yakhe. Uthuthumela ngokuphindaphinda kokusweleka. Futhi indawo yonke ephendula ukuthuthumela hayi izifiso, imane ithumele okuningi okufanayo. Le paradigm iqala ukwakheka ungakazalwa. Yebo kunjalo. Iqala ekukhulelweni nalokho umama wakho akuzwile, akuphilile futhi wakuzwa. Bese iqinisekiswa indlela okhuliswe ngayo. Imali ayikhuli ezihlahleni, ucabanga ukuthi ucebile, awukwazi ukuba nakho konke empilweni. Uyaqhubeka ukumunca, futhi uma uqaphela, uphila ngaphakathi kwalezo zinkolelo. Kodwa akuyona iphutha lakho. Okuseqhulwini lapha akukhona ukuhlakanipha, noma ikhona. Kungukuhlela ingqondo. Futhi njenganoma yiluphi uhlelo, lungashintshwa. Kodwa kumele kuvezwe. Ngoba uma ungaqapheli lokhu, uyaqhubeka ngokuzenzakalela, uphinda indaba efanayo, kodwa ngezinsuku ezihlukene. Iningi labantu liyesaba ukushintsha. Bathi, kuthiwani uma kungasebenzi? Kodwa kuthiwani uma kwenzeka? Kuthiwani uma ukude ngokulungiswa okukodwa nempilo entsha ngokuphelele? Ngikubonile lokhu ngawami amehlo. Bengingenayo i-degree, ngiphila ngezinkweletu, futhi usuku ngalunye kwakuyimpi. Kwaze kwathi ngolunye usuku, ngesikhathi sokuphelelwa ithemba okukhulu, nganquma ukuthi angisakwazi ukuqhubeka ngaleyo ndlela. Kulapho ngaqala khona ukufunda ukuthi ingqondo isebenza kanjani. Ngathola ukuthi ingqondo engaphansi ayihlukanisi okuyiqiniso kulokho okuphindaphindwayo. Futhi kwakukuleli qophelo lapho yonke into yaphenduka khona. Ngaqala ukuphinda imibono emisha nsuku zonke. Ukuphindaphinda, ukubona ngeso lengqondo, imizwelo. Ekuqaleni kwakubonakala kuwubuwula. Kwabonakala ngizikhohlisa. Kodwa ngaqhubeka. Futhi kancane kancane ukuthuthumela kwami kwashintsha. Abantu abangizungezile bashintsha. Amathuba aqala ukuvela. Futhi lapho ngiqaphela, ngangithola okungaphezu kwalokho engangikuthola ngonyaka odlule ngenyanga. Futhi okuhle kunakho konke, ngaphandle kokuzibulala ngokusebenza. Manje ngiyakubuza, zingaki izikhathi ozithole ekupheleni kwenyanga ungaqinisekile ukuthi uzoyikhokha kanjani yonke into? Zingaki izikhathi oye wacabanga ukuthi imali iyanyamalala iku-akhawunti yakho? Lokhu akwenzeki ngephutha. Kwenzeka ngoba iparadigm yakho ibunjwe ukuba ixoshe imali uma ifika. Ungase ukwazi ukuheha inani elithile, kodwa uma iparadigm iukusweleka, izothola indlela yokwenza leyo mali iphume. Izindaba ezinhle ukuthi lokhu kuyahlehliswa. Ungaqala khona manje. Yima bese uzindla, yimiphi imisho ovame ukuyizwa mayelana nemali? Yibhale phansi. Bese uzibuza, ingabe lokhu kuyiqiniso eliphelele? Noma ukuphindaphinda nje kwalokho abanye ababekukholelwa? Ingqondo yakho ifundiswe ukusebenza ngomkhawulo. Kodwa futhi ingaqeqeshwa ukwandisa.
Futhi uma ushintsha lokho okungaphansi kwengqondo, lokho okuse-akhawunti yakho yasebhange kuqala ukubonisa lokho. Akunandaba ukuthi uvelaphi. Okubalulekile ukuthi yini onquma ukuyamukela njengeqiniso kusukela manje kuqhubeke. Uma uzibophezela ekushintsheni le paradigm, yonke into ekuzungezile izoqala ukushintsha. Akukhona ngobusuku obubodwa, kodwa ngokuqhubekayo. Qala kancane. Umusho owodwa. Umcabango owodwa. Ukubona ngeso lengqondo kwansuku zonke. Futhi uqhubeke. Ungami. Ngoba lokho okucabangayo, okuzwayo nokukholelwayo kubumba njengamanje ukuthi uvumela ukuchichima okungakanani ukuthi kungene empilweni yakho. Futhi ufanele okungaphezu kwalokho obukwamukela kuze kube manje. Ingabe usuyaqaphela ukuthi izinto ozesaba kakhulu yizona kanye ezivame ukukwenzeka? Lokho kukhathazeka okuqhubekayo ngokuphelelwa yimali, ngokungakwazi ukukhokha izikweletu, ngokulahlekelwa umsebenzi noma ngokungakwazi ukuthola ukukhushulwa. Futhi okuxakayo ukuthi noma uzama kangakanani ukugwema lezi zimo, ziyaqhubeka nokuvela. Lokhu akukhona ukuzenzakalela. Lokhu ukukhanga. Lokho okuzwayo ngamandla, lokho okukholelwa ngokuqinile, uyaheha. Ungase ufise nokuthi ucebe, kodwa uma enhliziyweni yakho uzizwa uyesaba, usweleka noma ungazethembi ngemali, yilokho ozoqhubeka ukukubonakalisa. Ngoba ukuthuthumela kwakho kwangempela akukho kulokho okushoyo. Kukona lokho ozizwa njalo, noma kungekho muntu okubonayo. Bheka, yonke into endaweni yonke iyimandla. Mina, wena, imali, izinto, imicabango, konke kuthuthumela ngemvamisa ethile. Futhi indawo yonke isabela emvamweni yakho, hayi esifisweni sakho. Ngakho uma ucabanga ngengcebo, kodwa uzizwa ukuthi ikude, ayinakwenzeka noma inzima, uyaqagela. Uvumelana nobunzima. Futhi uheha izithiyo ezengeziwe. Kwakuyilapho ngiqonda lokhu lapho yonke into yashintsha khona. Ngaqaphela ukuthi angidingi ukujaha imali. Bengidinga ukuba umuntu oheha imali ngokwemvelo. Njengomazibuthe. Futhi ukuze ngenze lokhu, bekudingeka ngihambisane nomcabango, imizwa nesenzo nalokho engifuna ukukuheha. Cishe ukhona omaziyo, ngisho ngaphandle komzamo obonakalayo, obonakala enenhlanhla kukho konke. Uthola amadili amahle, uthola amathuba, uthola usizo ngesikhathi esifanele. Futhi wazi nolunye uhlobo lomuntu, ngisho ezikhandla kakhulu, ohlala eseduze, kodwa kukhona okushayayo. Lokhu akuyona inhlanhla noma ukungabi nenhlanhla. Lokhu ukuthuthumela. Esinye sezibonelo ezinamandla kakhulu engake ngazibona kwakuyileso sika Jim Carrey. Ngaphambi kokuba adume, wayeswele. Futhi noma kunjalo, nsuku zonke, wayeshayela endaweni ephakeme yaseLos Angeles, ebuka idolobha futhi ecabanga ukuthi ungumlingisi ophumelelayo. Wazibhalela isheke elingokomfanekiso lamadola ayizigidi eziyishumi ngezinsizakalo zomlingisi ezinikeziwe futhi walifaka esikhwameni sakhe semali. Eminyakeni kamuva, wathola lelo nani elifanayo ngefilimu. Akazange agcine nje ngokuphupha. Uzizwe sengathi sekuyiqiniso. Futhi indawo yonke yasabela. Kodwa bheka, lokhu akuyona imilingo. Lesi isayensi esetshenziswe ngokholo oluqinile. I-neuroscience isivele ibonisa ukuthi ubuchopho abuhlukanisi okuyiqiniso kulokho okucatshangwa ngamandla. Futhi i-physics ye-quantum isivele ifakazele ukuthi umuntu obukayo unomthelela eqinisweni. Uma ucabanga ngemizwelo, ubuchopho bakho buqala ukwakha ukuxhumana okusha, umzimba wakho ushintsha imvamisa, futhi uqala ukuhamba, ngisho noma ungaqapheli, uya kulokho okufisayo. Inkinga ukuthi iningi labantu liyabona ngeso lengqondo, kodwa ngokwesaba, ngokungabaza, ngokungathembeki. Bacela impilo engcono, kodwa ngaso leso sikhathi bazilimaza ngokucabanga ukuthi lokhu akungifanele, angazi ukuthi lokhu kungenzeka kanjani, kuyinto yabantu abacebile. Bese indawo yonke iyaphendula, kulungile, kulungile, akukona okwakho. Udinga ukuqonda lokhu kanye kanye, awudingi ukwazi ukuthi yonke into izokwenzeka kanjani. Udinga nje ukuhambisana nokuthuthumela kwakho nalokho okufisayo futhi ulandele izifiso eziyovela. Indlela yakhiwa njengoba uhamba.
Kodwa uma uqhubeka nokuthuthumela ngokwesaba, uzoheha okuningi kwalokho okukugcina esabeni. Mina ngokwami sengiye ngadlula ezimweni lapho yonke into ibonakala ilahlekile. Amabhizinisi ayethunjwa, izikweletu ezingalingani. Futhi esikhundleni sokuphelelwa ithemba, ngangivala amehlo ami futhi ngicabange ukuthi yonke into isivele ixazululiwe. Ngazizama ngempela ukuzwa ukubonga ngento engakafiki. Futhi lokho kwashintsha ukuthuthumela kwami. Ngazizwa nginokuthula, ngithemba. Futhi izixazululo zafika. Ngezinye izikhathi ngezindlela engangingeke ngizibone ngazo. Unalo lelo mandla. Akunandaba ukuthi ungene ezikweletini ezingakanani manje. Akunandaba noma ungenayo isenti ephaketheni lakho. Okubalulekile ukuthi yini okhetha ukuyizwa nokuyikholelwa kusukela manje kuqhubeke. Ngoba indawo yonke isabela ekuthuthumeleni kwakho, hayi emazwini akho asebhange. Yenza lo msebenzi olandelayo, ngaphambi kokulala namuhla, phefumula kakhulu, uvale amehlo akho futhi ucabange ukuthi impilo yakho ibingaba njani ukube yonke into injengoba ufuna ngayo. Kodwa cabanga ngemininingwane. Izwa. Bona. Thinta. Ngena kuleyo mvamisa. Yenza lokhu imizuzu emifive nsuku zonke. Uzoqaphela ngokusheshsha izinguquko ezicashile zenzeka. Ucingo olungalindelekile. Umqondo omusha. Ukuzenzakalela okungenakwenzeka. Lezi yizimpawu. Landela bona. Ngoba uma ushintsha ukuthuthumela kwakho, iqiniso alinayo enye indlela. Kumele lishintshe futhi. Kunenkolelo egxile kakhulu emphakathini yokuthi ukuze uthole imali eningi, kumele usebenze kanzima. Lo mqondo uye waphindwa izikhathi eziningi kangangokuthi usuphenduke uhlobo oluthile lomthetho ongabhalwanga wempilo. Kodwa ngifuna ukukwenza uzindle ngokujulile manje. Bangaki abantu obaziyo abazikhandla, bavuka ekuseni, balala sekwephuzile, kodwa basaphila ngokwesaba ngokwezimali? Futhi bangaki oseke wababona bephila ngenkululeko ethe xaxa, bathola okuningi, kodwa abahlali bebaleka njengokungathi impilo iwumjaho ongenalo intambo yokugcina? Lokhu akukhona ukuzenzakalela. Lokhu kuwumphumela wezindlela ezimbili ezihluke ngokuphelele zokucabanga. Owokuqala usekelwe emzamweni womzimba nokusinda. Owesibili ekuhlakanipheni kwengqondo nasekuhambisaneni kokuthuthumela. Umehluko usesilinganisweni sokuqwashisa lapho laba bantu basebenza khona. Ngafunda ngendlela enzima ukuthi umzamo womzimba owedlulele awufanani nempumelelo. Bengisebenza kanzima, ngenza okungaphezu kokudingekile, ngaqongelela imisebenzi, kodwa ekupheleni kwenyanga, enganginayo nje ukukhathala. I-akhawunti yasebhange ayizange ihambe. Kwaze kwathi ngolunye usuku, ngenye yezikhathi ezikhungathekisa kakhulu empilweni yami, ngaqaphela ukuthi ikhona indlela ehlukile yokuphila. Awuzange udalelwe ukuba umshini womzamo. Udalelwe ukuba isiteshi sokudala ngokuqaphela. Umdlalo weqiniso awusiwo lowo osebenza kakhulu. Nguye ocabanga kangcono. Nguye othuthumela kahle. Nguye oqondayo ukuthi imali ayiwona umphumela womjuluko. Kuwumphumela wemvamisa, ukucabanga nezinqumo ezihambisanayo. Futhi nansi iphuzu eliyinhloko, ungathola okuningi, wenze okuncane, uma usebenza ngokuhlakanipha nangamasu, hayi kuphela ngomzimba. Cabanga ngosozigidi. Iningi labo linemithombo eminingi yemali engenayo, hayi umsebenzi owodwa nje. Batshala imali, badala izimpahla, bakha izinhlelo ezisebenza ngisho nalapho belele. Baqonda ukuthi ingcebo isekugelezeni, hayi emandleni. Nokho, iningi labantu lihlelelwe ukucabanga ngendlela eqondile, amahora amaningi emsebenzi, imali eningi. Kodwa lokho kunomkhawulo. Isikhathi sakho sinomkhawulo. Umzimba wakho futhi uma uqhubeka uzama ukukhiqiza imali ngomzamo kuphela, uzoqeda ngokusheshsha noma kamuva. Manje, uma ushintsha ukugxila ekutheni ucabanga kanjani, uthatha izinqumo kanjani, uzibeka kanjani, uqala ukuqaphela amathuba ayesengabonakali ngaphambili. Uqala ukwenza ngendlela ehlukile. Futhi lo mehluko wokuziphatha ushintsha yonke into ekuzungezile. Yilokho engakwenza.
Ngayeka ukujaha imali futhi ngaqala ukufunda ukuthi abantu abacebile bacabanga kanjani. Bathi benquma kanjani. Baziphatha kanjani. Futhi ngakwenza lokho kwavumelana neqiniso lami. Umphumela, ngaqala ukuheha imibono abantu nezindlela ezingakaze zivele ngaphambili. Hayi ngoba zazingekho, kodwa ngoba bengingekho ekuthuthumeleni okufanele ukuzibona. Uma ulapho ukhathele, ucabanga ukuthi okukuphela kwendlela yokuphuma ukusebenza kanzima, yamukela lesi simemo, qala ukucabanga ngezindlela ezahlukene zokukhiqiza inani. Mhlawumbe ithalente olikhohliwe. Okokuzilibazisa okungaphenduka imali engenayo. Ukuxhumana ongakwazi ukukhulisa. Ikhono elisha ongalifunda esikhundleni sokusebenza amahora engeziwe entweni ekukhandlayo. Yima okwesikhashana bese ubheka okukuzungezile. Umhlaba ugcwele abantu abaphila ngenkululeko nokuchichima okukhulu ngoba banqume ukucabanga ngendlela ehlukile. Futhi into enonya kakhulu ukuthi ngiyazazi izindaba zabantu, ngisho neziqu, ngisho nokuzinza, abasaqhubeka bengajabuli ngoba bekholelwa ukuthi yileyo ndlela okumele kube yiyo. Ukuthi yilapho uziphilisa khona. Kodwa akekho owazalelwa ukuziphilisa nje. Sizalelwe ukuphila ngempela. Futhi ukuphila ngempela kuqala lapho uyeka ukwamukela ukuthi okukuphela kwendlela yokuchuma ukuzidela kuze kube sekugcineni kwamandla akho. Ungakha yebo imithombo yemali engenayo kalula. Ungaheha imibono ephefumulelwe. Ungakhokhelwa kangcono ngamahora ambalwa. Kodwa ukuze wenze lokho, kumele wamukele iparadigm entsha. Inani lakho alikho emzamweni wakho womzimba. Lisesikhonweni sakho sokucabanga, sokuthatha izinqumo nokwenza ngokuqaphela. Akudingeki ukuba uqhubeke uzikhandla kakhulu ukuze uthole okuncane. Udinga nje ukuthatha isinyathelo esisodwa, qala ukusebenza ngengqondo hayi ukuyilo. Ngoba ingqondo iyona nsimu yangempela lapho ingcebo ihlwanyelwa khona. Futhi uma ufunda ukuyihlakulela, izithelo zizofika. Kuzo zonke izinhlangothi. Ingabe uke waqaphela ukuthi ngezinye izikhathi uqala into entsha ngayo yonke intshiseko yezwe, kodwa ngemva kwezinsuku ezimbalwa uyama nje. Kungakhathaliseki ukuthi umgomo omusha wezezimali, uhlelo lokonga, ukuvula ibhizinisi, ukuqala ukutshala imali, ukushintsha umsebenzi, ekuqaleni uyajabula, uzizwa ukuthi kuzosebenza, kodwa kungazelelwe, into engaphakathi kuwe iqala ukungabaza, ukuhlehlisa, ukudala izaba. Futhi lapho uqaphela, usubuyele endaweni efanayo njalo. Kunjengokungathi into engabonakali ikudonsela emuva eqinisweni elidala. Futhi uyazi ukuthi yini lokho? Yiyo ingqondo yakho engaphansi. Ayifuni ukuba ucebe. Ayifuni ukuthi ushintshe. Ifuna ukugcina lapho ukhona. Ngoba kwingqondo engaphansi ushintsho lusho ingozi. Futhi ihlelwe ukuthi ivikele, hayi ukunweba. Inkinga ukuthi lokhu kuvikeleka sekuphenduke ukuzilimaza. Futhi iningi labantu aliqapheli ngisho. Ingqondo engaphansi ayisebenzi ngengqondo. Isebenza ngemikhuba, imizwelo nokuphindaphinda. Irekhoda amaphethini kusukela useyingane futhi isebenzisa lawo maphethini ngokuzenzakalela nsuku zonke. Futhi uma lawo maphethini esho ukuthi imali inzima, ingcebo ngeyabambalwa noma awukwazi, yilokho ozokubona, kungakhathaliseki ukuthi ufisa okuphambene kangakanani. Kungakho ukufunda izincwadi noma ukubukela amavidiyo mayelana nokuchuma akwanele. Ungase uzizwe ushukumiseleka okwesikhashana, kodwa uma iparadigm yakho yangaphakathi ingashintshi, iqiniso lakho ngeke lishintshe futhi. Kuzofana nokufaka amakha ezingutsheni ezingcolile, kubonakala kwehlukile okwesikhashana. Kodwa iphunga elingemuva lihlala lifana. Futhi yilokho kanye engakuqaphela lapho, eminyakeni edlule, sengigxile kulomkhathi wokuthuthuka komuntu siqu, ngaqala ukuhlangana nezikhathi lapho yonke into ibonakala iyima. Benginolwazi, nginamakhono, nginamasu, kodwa into engabonakali yayisangilinganisela. Iphethini endala, ethule, kodwa enamandla. Futhi kwakukulelo qophelo lapho nganquma ukubhekana nenselele yangempela, ukuhlela kabusha ingqondo yami engaphansi. Ngiyakhumbula usuku oluthile.
Bengingedwa ebusuku futhi ngaqala ukuzwa ingqondo yami ithi angenele ukuthi konke lokhu kukhulu kakhulu kimi ukuthi mhlawumbe kungcono ngiyeke. Kwakungathi izwi layo yonke imikhawulo engake ngayizwa ekuphileni lihlanganiswe lapho ngesikhathi esisodwa. Kodwa esikhundleni sokulwa nalokho, ngahlala phansi, ngavala amehlo ami futhi ngaqala ukuphinda ngezwi eliphansi, ngiyachuma. Ngiyakufanelekela. Ngiyakwazi. Ngaphinda futhi. Kuze kube yilapho umzimba wami uyeka ukuthuthumela. Kuze kube yilapho isililo siphenduka ukuthula. Kuze kube yilapho ngizwa ukuthi into ethile ngaphakathi kimi isiqalile ukushintsha. Futhi kusukela lapho angikaze ngibe ngumuntu ofanayo. Hayi ngoba yonke into yashintsha ngobusuku obubodwa, kodwa ngoba ngashintsha. Futhi ushintsho lwangaphakathi lwaqala ukushintsha izimpendulo enganginikeza umhlaba. Futhi umhlaba ngaleso sikhathi waqala ukungiphendula ngendlela ehlukile. Ingqondo engaphansi inamandla kakhulu ukuba inganakwa. Ilawula kuze kufike kumaphesenti angama-95 ezinqumweni zakho. Ichaza ukuthi yini oyibona njengamathuba, lokho okwesabayo, lokho okugwemayo, ngisho nalokho okuheha. Ngakho-ke, uma ufuna ukushintsha impilo yakho, awukwazi ukukwenza lokho ngamandla entando kuphela. Udinga ukuphindaphinda okungokomzwelo nokuqaphela. Udinga ukondla ingqondo yakho ngezithombe ezintsha, amagama amasha, imizwa emisha. Nsuku zonke. Ngisho noma kubonakala sengathi akukho okushintshayo. Futhi ngiyazi ukuthi ekuqaleni kuzobonakala kuyinqaba. Kuzobonakala sengathi uqamba amanga kuwe. Kodwa yilokho kanye okubonisa ukuthi inqubo iyasebenza. Ngoba mina wakho omdala uzomelana. Izozama ukudonsela emuva. Futhi ngaleso sikhathi udinga ukuqhubeka. Qhubeka ubona ngeso lengqondo, uqinisekisa, ukholelwa, kuze kube yilapho ingqondo yakho engaphansi yamukela indaba entsha. Ukuguqulwa kwangempela akwenzeki ngaphandle. Kwenzeka ngaphakathi. Kuthule. Akubonakali. Kodwa uma kwenzeka, wonke umhlaba uqala ukuhlela kabusha okukuzungezile. Kuvela abantu abahlukene. Kuvela imibono emisha. Kuvuleka izindlela. Ngakho, uma ufuna ukubhala kabusha indaba yakho yezezimali, qala lapha, qaphela imicabango ephindaphindayo ngaphakathi kuwe. Buza izinkolelo ezihlala zibonakala ziyiqiniso eliphelele. Shintsha amazwi okungabaza ngamazwi okuqinisekisa. Cabanga ngempilo yakho ekahle nsuku zonke, ngisho noma ibonakala ikude. Ngoba uma uphinda kakhulu, yilapho ingqondo yakho engaphansi izokwamukela. Futhi uma yamukela, izokwenza okuhle kuwe, hayi ukukumela. Lesi yisihluthulelo abambalwa abanesibindi sokusisebenzisa. Kodwa labo abasisebenzisayo abaphinde bafane. Awuhehi lokho okufisayo, uheha lokho oyikho. Futhi lokho kusho ukuthi uma ingqondo yakho iqhubeka nokusebenza ngeziqephu ezindala, akunandaba ukuthi ulwa kangakanani, uzama kangakanani noma ufuna kangakanani, imiphumela iyoba yefana. Kodwa ngesikhathi onquma ukuhlela kabusha ukuthuthumela kwakho kwangaphakathi, yonke into ekuzungezile izoqala ukuhlela kabusha. Manje, uma uzizwa ukuthi le vidiyo ikuvusile, yazi ukuthi isinyathelo esilandelayo silapho. Ividiyo entsha manje iyavela esikrinini futhi kuyo uzokhuphuka esinye isinyathelo ekuguqukeni kwakho kokuhlakanipha. Uzoba ngcono ngo-one kunalokho oyikho manje, futhi lokho, ngane wami, sekuvele kuyisiqalo soshintsho olungavamile. Ngiyabonga ngokuza lapha. Ngizokulinda lapho kuvidiyo elandelayo.